Being clothed with power. Read Luke chapter 20, 24, verse 49. If you can read ngesiZulu. Bhekani, Okay. ngiyathumela kini isithembiso sikaBaba, kepha hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Amen. Hlalani emzini nize nembathiswe amandla avela phezulu. Behold, I send the promise of my Father upon you. But tarry in the city of Jerusalem until you are endued with power from on high. Alibonge igama lenkosi. Until you are endued with power from on high. So ke indaba yethu ke ithi being clothed with power. Kwembathiswa. Alibonge igama lenkosi. Ukwembathiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Now leli gama lika endued, amanye ke athi akhuluma about being clothed, as I've put my topic, asho to sink. Alibonge igama lenkosi. To put on. Yabona ke, to sink kusho ukucwila. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bazalwane. Kusho ukucwila. Number 2, to put on something or to clothe oneself. Uma ke sisindiswa, uMoya oNgcwele siyamthola, but in a measure. Wonke umuntu osindisiwe unaye uMoya oNgcwele. Enye iexperience leyo yokuthi uMoya oNgcwele abe kuwe because of being born again, ngoba lapha ekusindisweni uMoya oNgcwele udlala indima yokusizala kabusha, regeneration. So actually there are two experiences that are very important uma ngabe sizokwakha ibandla elifuna uJesu. Sanibonani bazalwane. Masiwakhe ibandla njani? Experience number one is a genuine salvation. We must be sure ukuthi abantu abasha abasindiswayo, I mean abasendlini yenkosi, bonke they are genuinely saved. Leli gama lika genuine ngilifaka ngamabomu because kuningi namhlanje ukufake izinto zikamoya. Abantu bayakhuluma ngezilimi abangenazo, abayithathe kumakhelwane. Abangenayo experience ye-baptism. So, experience number one, abantu abasha kumele babe abazelwe, abahlatshiwe yizwi. Ngoba salvation is a spiritual experience. Yinto le ethi mayenzeka kuwe awutshelwa ngomunye, kwazi wena ukuthi yenzekile. IBhayibheli, yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. So there must be an assurance in your spirit once you are born again. I-assurance bakuwena emoyeni wakho ukuthi yes, indeed ngingena emoyeni. Nikhona abazalwane? Very important bathandekayo ukuba silugcine ukhondolo lozalo lwakomoya, ngoba singalugcini ukhondolo kuzokwanda imbewu ewrong endlini yenkosi. Glory to Jesus. Now I'm saying two very important experiences. Genuine salvation. Alibonge igama lenkosi. Number two, ile sikhuluma ngayo, ibaptism kaMoya oNgcwele. Awupheleli ekusindisweni. Kuyezwakala, abathandekayo? Ungaba naye uMoya oNgcwele ngokusindiswa kwakho, kodwa akusho ukuthi ugcwele, akusho ukuthi wembethe. So la kwi-experience yokuqala yokuzalwa kabusha, lokho kusinikeza iposition yokuba sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, sibe ngabazelwe, sibe zindlalifa kanye noKristu. But ngeke sibone i-move in the local church kubantu abasha nge-experience ye-salvation kuphela. They must move on, they must move on. Ake sithi ngegama likaJesu, ake sithi ngegama likaJesu, ake sithi ngegama likaJesu. Yes, I strongly believe ukuthi local church enabantu abasha kumele iphile emvuselelweni. Akubi seCwaka College. I know, akubi seCwaka, akubi seCwaka. Ayikho i-move within the local church ngenxa yokuthi abantu bazelwe. Lokho kuyasipositiona only, basinikeza igama lokuba singabantwana bakaNkulunkulu. But into efaka abantu abasha ekukhonzeni yubhabhadiso likaMoya weNgcwele. When the Spirit of God come upon, glory to Jesus, at salvation he is within you for regeneration, but with baptism he is upon you for service. Ubhabhadiso lukaMoya oyiNgcwele yilona olu-introducer abazalwane ekukhonzeni. Ungasindiswa kodwa uphela iminyaka ungangenile ekukhonzeni. Ngiyakubona uku-attend isonto, ngikhuluma ngokukhonza mina according to the gift and the ministry that is upon your life. Baningi abantu abasindisiwe kodwa abazona iy'khonzi. Now lapha kwi-baptism is where we are being graduated to become servants, to become Christian workers, to become ministers in the kingdom of God. Ayikho ministry ingekho baptism, ayikho ministry ingekho anointing. UJesu mayizoqala sebenze, enze his earthly ministry, he was supposed to declare kwi-synagogue, afunde umthetho, I mean the scroll, reading from the book of Isaiah, declaring, "Umoya wenkosi uphezu kwami ngokuba ingigcobile." Alibonga igama likaJesu. "Bangishumayela ivangeli kwabampofu. The Spirit of the Lord is upon me." Uma nje uzoministerisha, you must have that conviction: the Spirit of the Lord is upon me. Ngoba endlini kaThixo sikhonzana ngogobo, sikhonzana ngey'phiwo. The Spirit of the Lord must be upon you. Ungakhonzi ngokuzanywa yithi, sikucela sithi yenza ukuthi. Yiba nento okwazi ukuyenza ungaceliwe. Siyayihlela iprogram ukuthi ubani u-MC, ubani ozokwenza ukuthi, but ahlele ukuthi namhlanje ubani ozoprofetha, ahlele ukuthi namhlanje ubani ozowutolika iy'limi. Ungene kwiprogram kaMoya oyiNgcwele ngenxa ye-baptism of the Holy Spirit. Ungaphili ngokuzanywa. Sanibonani bazalwane, sanibonani, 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 sanibonani. Ungaphili ngokuzanywa. Into emnandi ngokwembathiswa amandla ukuthi noma bekuthiwa i-background yakho ibheda kanjani, as long unejazi lePentecost uyaqualifya ukusikhonza endlini yenkosi. Endlini yenkosi. Sikhonzwa ngama-graduates ePentecost. Noma ungena grade 12, kodwa ungaba nalo le Pentecost. Ukhonza abantu abangama-graduate, unge-graduate wena, because wembathisiwe. Alibonge igama leNkosi. So being clothed with power is a key for ministry. That is why uJesu uthe, "Hlalani emzini nize nembathe." Alibonge igama leNkosi. Glory to God. Awufuni incwadi yeZenzo, chapter number 8, verse 14 to 17, ifunda ngesiZulu. Mola bakaphasuli mahalase rakaphasoli bahaya. Zenzo chapter 8 Chapter verse 8, verse number 14 to 17. Uzobona ke lama experiences awu2 engikhuluma ngawo avela very clear in that portion of scripture. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi Ufunde kahle, sibonise, ungabi kwi marathon, ungabi too fast, funde steady nje kahle. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwa ukuthi iSamaria lilamukele izwi likaNkulunkulu. Kwathi ukuba abapostoli, ngamagama, this is leadership of the church. Amen. Amen. Bezwile ukuthi iSamaria linjani, lithola usindiso. Amen. Fikile idikoni uPhilip, wavangela, kwaphuma amadimoni, waliguqisa ngamadolo iSamaria, kwaze kwaguqisa ngoma sendawo esibizwa ngoSimeon. Zafika indaba ezilungile, indaba ezimnandi eindlebeni zebandla ukuthi izwi lifikile, iSamaria lilamukele ivangeli. Basebenze njani ke? Qhubeka ufunde. Bathumela kubo oPetru noJohane. Bathumela kubo oPetro noJohane for what purpose? Sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele uMoya oNgcwele. Bathola ivangeli, kodwa manje kufanele bangene ku step number 2. Amen. Fanele abantu bakhulekelwe ukuze bathole uMoya oNgcwele. Bazalwane, uma singayibamba ipattern ye New Testament in building the church, you see, abapostoli, they were intentional in these things. Amen. Number one, they were intentional ekushunyayelweni kwevangeli. Two, they were intentional ekutheni abantu masebesindisiwe abagcwaliswe. Leyo nto babeyenza intentionally. Sanibonani bazalwane. Bebeyenza intentionally. Bathumela oPeter noJohn, babengathumeli abantu, people or persons. Babethumela ama ministries are relevant kulesiya simo. Wabana abantu abaphethe umetshiso abazofika kulayide kulayideke. Glory to Jesus. IBhayibheli, mabefika laphayana bababeka izandla base beyehlelwa. Intentionality. Ngezwakala bathandekayo. Yabona ke, abantu bayakhulekelwa ukuthi lento yenziwa intentional, deliberately. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Deliberately. Ukuthi masebesindisiwe abakhulekelwe bathola ubhabhadiso. Why? It's because the early church leaders, they've got a very good mindset or view ngabantu abasindiswayo. They view them as ministers at the end of the day. Because mawusindiswa awusindiselwe nje ukuhlala phansi ushikisha amabhentshi kuze kuphele u10 years. You were saved to serve. Manje ayikho. Service abantu bengehlelwe ngamandla kaMoya Engcwele. Intentional. Ayibuyi inkonzo enjalo. La khona abantu kuthathwa ifasting yo 3 days, kuthiwa sizokhulekela iPentecost. My, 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 sizokhulekela iPentecost. Sesikhona isivuno, alibonge igama kaJesu. Before siye emanzini amaningi, ake sikhulekele iPentecost. Laba bazelwe, ake sinqume usuku, ake sithandaze, bese beyehlelwa. Oh, baze bangena emakomidini bengathimuli, beyithulele. That is why siba nama-service athule, ngoba bazi bangena emakomidini bethule, bazange balayitwe. Balayitwa abantu, bayalayitwa abantu, bayalayitwa abantu, bahlanye. Kuyezwakala, bathandekayo, bahlanye for God. Bangathayimi nje enkonzweni, umbona ngefakazi usathayima. Even worse ukuthi azongena emsebenzini wenkosi angazange alayitwe, sengumfundisi manje. Never being clothed. Ewe, ingozi. Very, very important, bazalwane, very important. Now uJesu kuyabakhumbuza lapha ku chapter 1 verse 5, ngeke siyifunde. Ubakhumbuza i-teaching kaJohane, ukuthi uJohane wathi, "Mina ngibhabhatisa ngamanzi, kodwa ukhona ozemva kwami." Amen. Lo ozemva kwami yena ke uzobhabhadisa ngomoya nangomlilo. Alibonga igama lenkosi. So ke yila sithola khona leli gama lika baptism, meaning to be fully immersed in the Spirit. Ungaba nawo uMoya Ongcwele kodwa ungabi fully immersed in Him. Alibonga igama lenkosi. So i-idea kule verse is that we are fully clothed with the power of God. Alibonga igama likaJesu. Now akhona ke ama, I will say, biblical examples la sibona khona abantu after besindiswa behlelwe ngamandla. Give me next slide, ngoba ibuye isidake lento. Give me next slide. Thank you, Holy Spirit. Ngiyacela usilandelane, bazalwane, silandelane nje kahle. Right, kunama evidences awu-4 avelayo in the Book of Acts lapho khona abantu be-experience not salvation but baptism of the Holy Spirit. Praise the Lord. Eyokuqala ekwiZenzo chapter 2 uverse 1 to 4, but I'm more interested kuverse number 4. Wena ofundayo, ngicela ube fast nje ukusifundela iBhayibheli. Izenzo 2 verse number 1 to 4, but read only verse number 4. Base begcwala bonke uMoya oNgcwele, baqala ukukhuluma ngezinye izilimi njengalokho uMoya wabapha ukuphumisela. Amen. Obani labo? Ilabo athe kubo abahlala emzini, the 120. Kuthiwa ke la kwathi kungazelele bese emkhulekweni, iBhayibheli lithi suddenly. Amen. Suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house. Yagcwalisa indlu yonke laba behlezi khona. Praise the Lord. Ngamagama kashintsha atmosphere as they were praying. They prayed ngo day 1, day 2, kuthe ngo day 10 yashintsha atmosphere endlini. Zikhona izikhathi la kuzwakala khona ukuthi khona into engahle yenzakale uma sikhonza. Alibonga igama lenkosi. There was a change of atmosphere. Lithi iBhayibheli kuthe kusenjalo kwase kubonakala, there appeared to them divided tongues. Praise the Lord, as of fire. Kuthiwa lezi ilimi engathi ngezomlilo zihlezi phezu kwamakhanda alowo nalowo. Praise the Lord. Now into engiyithandayo lapho ukuthi uma befeela that change of atmosphere in the house, abazange baphilingane, bayilinda yazi yafika yathi qithi. Bekenzeka sometimes sirobheke ngokuphilingana ingakafiki ihlale upon you. Thema isihlezi yaba visible ngoba umuntu owembathisiwe awuhluleki ukumbona, umuntu onalo lelilangabi akudingi ukuthi azabe sepulpit ukuze umbone, ehle iphansi nje liyabonakala ilangabi phezu kwakhe. Amen. Amen. Sanibonani bazalwane, sanibonani esontweni, sanibonani. Ilangabi liyabonakala. IBhayibheli lithi the manifestation of the Spirit is given to each and every one of us. Leli gama lika manifestation lisho to make something visible. Kuthiwa ke base begcwala bonke umoya, mase begcwala umoya kuthiwa ke base beyaqala. Awuyiphinde sibone, siphinde phinde phinde verse 4. Base begcwala bonke umoya ongcwele. Baqala ukukhuluma ngezinye izilimi. Baqala ukukhuluma ngezilimi ezintsha. Ake sho sonke. Now kunento engeke iqale kuwena noma sewusindisiwe, eqala ngokufika kobhabhadiso likamoya. Then they began to speak with other tongues. Kunento engeke iqale, eqala ngokwehlelwa. Kuthiwa bakhuluma ngezilimi ezintsha. Phuthume kwesinye scripture, phuthume kwesinye scripture, chapter 10. Baqala bakhuluma ngezinye izilimi ezintsha, umoya engcwele ebanika ukuphimisela. Azifundiswa izilimi, uyanikwa umoya ongcwele. And it's one of the evidence yokuthi umuntu ugcwalisiwe ngamandla. Bazalwane, kuyathandazwa ngolimi likamoya. Sanibonani esontweni, sanibonani, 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 sanibonani. Kuyathandazwa ngezilimi, iyahutshwa ingoma ngezilimi. Yifa lelo labangcwele. Glory to Jesus. Yikhenani lethu. Njengoba uJoshua bakhiphe wabathatha from Moses imandate ukuba ayobafaka eKhenani, bathola izabelo zabo. Amen. Yabona ke la enkonzweni sekuya kube into strange to pray in tongues, strange to speak in tongues in such a way that amadimoni aze afake ifear nakuma new beginners, because lento ayivamile in the house. Noma wezwa ama-promptings, something bubbling inside, kodwa manje ayivamanga endlini. Sanibonani bathandekayo, sanibonani, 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 sanibonani bantu abasha. Yes, ayivamanga endlini, ayivamisile, kanti iwona highway. Kuthiwa yakuba khona indlela yomendo, ilwane eyibhongayo ngeke ihambe khona, iyoba ngeyabangcwele. Ekukhonzeni kwethu kumele sifunde as young people ukuthi ukhona uhighway lapho iy'lwane ey'bhongayo. Uyabona, ama-agents of darkness angayikrema i-procedure, kodwa uhighway ayihambi ilwane ey'bhongayo lapho, eyabangcwele. Glory to Jesus. Akuthi. shall come to pass after this that I will pour my spirit. I will pour my spirit upon all flesh, young and old. Hallelujah. Bantu abasha bayoprofetha, insizwa ibona imbono. Mabengayiboni imbono, babonani? Mabengaprofethi, benzani? Bazawujola, bakipite, babuye babambe inkonzo. Bazosibamba nje, basibambe impela. Kabe indoda ibhema umgwayi, abuye azobamba imayikhi ngesonto. Abakhoneki abantu abasha ngaphandle komlilo. Never. Ayikho into ebagobayo ngaphandle kwelangabi. The fire. My God. Bazalwane bami, aningisize ngishumayele, ngifuna ukushumayela, aningisize, ngicela ningincede. Ake niphume emgodini. I want to preach. Ngezwala bathandekayo. The fire is a solution to the young people. Solution. Ngeke batshele lapha eshowe ukuthi I can come up with good sermons, but if they are void of power, they are useless. Isono sinuka endlini amandla engekho. Good sermons, good songs, but there is a smell of a sin in the house. But there is no power. It is only the power. Uthi Paul, I thank God ukuthi ever since I came la eKorinte, angishumayelanga inhlakanipho, angizange ngethembe uba-eloquent, kodwa imessage yami yaba ngamandla nangomoya. Ake sithi ehe. Say it one more time. Hey! Mayefika uPeter eshumayela endlini kaCornelius. Kwi-home cell nje, kuweko ngisho enkonzweni. Wo, umoya ongcwele kwaba sengazuthi uthi kuPeter, mfana wami, sewuqedile, ba-hand over kimi ke manje. Wambamba phakathi nesermon. Now la ku chapter 2 behlelwa besemthandazweni, ngoba kumele siwuphendule umbuzo othi how to be baptized. Uyakwazi ukwehlelwa nje usemkhulekweni, umoya ongcwele avela athele. Phu. Liyakwazi ibandla ukuthi lithi likhonza, lidumise, kuthi phu. Awuvame uphu masikhonze, ethi uyahlabelela, kuthi phu. Ethi uvula inkonzo ngomthandazo, ethi uyadumisa ngevesi, kukwitize naloya for the first time. Ayithi mnandi leyo nto, ukuzwa abantu bekwitiza for the first time in their lives. Leyo nto iyasho-ke ukuthi iyahamba le nqola. Glory to Jesus. Asikhonzi nosithuleleni kuze kuyophela unyaka. Awu bazalwane, singabantu bempefumulelo, singabantu bama-suddenlies of God. UNkulunkulu amana vela ngokungazelele, suddenly. Funda chapter 10. Kwathi uPetru esakhuluma lawo mazwi. Kwathi uPeter esakhuluma lawo mazwi. It's like lana angazi wabhala kanjani uLuke. It's like why deliver his speech? No, while Peter was preaching, ngoba abantu abehlelwa ngespeech, ukudeliver speech. Sanibonani, nekhansela liyasideliver speech. Amen. Ade kunesona nje last of kulela suku. Deliver speech. Kwathi uPeter esashumayela. Ngifuna uyifunde kanjalo. Kwathi uPetru esakhuluma lawo mazwi, Esashumayela. That is Fiso Zulu version. Esashumayela. Kwathi uPetru esashumayela, He. uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo bonke Esashumayela izange iphele intshumayelo kwathi psh. Moya Ingcwele wathi usuqedile uzozuyone letha la ehla amandla kungekho esontweni kusendlini kwi-home cell ehla amandla uphinde eshumayela behlelwa leyo nto iyakutshela-ke ukuthi you can be baptized by the power ulalele intshumayelo egcotshiwe uhlezi esitulweni ikubamba uhlezi esitulweni listening to the anointed message uthi usalalele kube khona ama-goosebumps la ingabizwa khona i-altar call abantu uNkulunkulu abamoshe abashaya abachoboze beseyitulweni belalela imeseji. Come on bantu abasha, come on, come on. Kuyacaca ukuthi they came with expectation, hungry in their heart. Kuthiwa ke basebehlela ake sizwe ukuthi basho ngani, why they say why, ngoba phela kufanele bekhona into eyisign. Lisho ngani iBhayibheli ukuthi kwathi besalalele behlela? Yini yaba evidence ukuthi behlela? Uvesi bani umfundi? Verse 41. Awufunda verse number 43. 23. Funda. Ngaye bonke abaprofethi bafakaza ukuthi Ah ah, ungayi kubaprofeti. Read 44. 44. Kwathi uPetru esakhuluma lawo mazwi, uMoya oNgcwele The following verse. 45. Yeah. Abawusoka abakholwayo ababefikile noPetru bamangala kakhulu. Kusho ukuthi ke ababephelekezela umshumayeli amanye amaJuda. Bamangala ababephelekezela umshumayeli, hawu. Lento kanti iyatholwa nabo nangabezizwe. Sasicabanga ukuthi ngethu kuphela ngosuku lwePentecost. Naba why eyenza ukuthi bamangale babonani? Qhubeka ufunde. Ngokuba isipho sikaMoya oNgcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe. Ehe. What was the sign? Continue. Continue. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi. Babezwa bekhuluma ngezilimi. Qedela ke. Betusa uNkulunkulu. Betusa uNkulunkulu. Niyayibona indaba bathandekayo. Niyayibona indaba bathandekayo. Isign. Lokhu sithathe ku chapter 2. Mase begcwele they spoke in tongues. Nala kuthe uma ngabe uPeter eshumayela kwehla amandla abokusoka bahamba noPeter babezwa bekwitiza ngolimi lukamoya kezwala abazalwane and laba kuthiwa they spoke in tongues and batusa inkosi, they also worship, praise God in the language of the spirit. So lana ke kwaba inhlekelele ngoba bathi bethatha uJesu for the first time, bathatha uJesu ngentshumayelo eyi-one, same time behlelwa, same time bakhuluma ngey'limi. Akuzange bekhona i-waiting period in between ngoba kwenza umuntu asindiswe kuphele 3 years engehlelwe. Amen. Kwalaba same day, same message, same time they received Jesus, they were baptized, they spoke in tongues same time. And ngiyayithanda lento ethi bagcwala bonke or they were all lo all lokho esuke chapter 2 angazi kungankingani ngathi uma amandla enyakaza endlini akathinti all of us. Abanye bayabukela nje, abanye bathatha ikhwama bayolinda emnyango ngasalo yawubani, but they were all. We are praying for that all to be restored. Okusho ukuthi uma kukhona ingane ka-Sunday school nayo yateteza da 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 da. All kuyezwakala. Uma ngabe uPeter la, I mean uCornelius, kwakufika umzala bakhe, ngoba kuthiwa phela waqoqa bendlu yakhe, kwafika umzala, bafika nezingane zabo. Mayehla lento, kusho ukuthi yathinta i-atmosphere yayikhona, was so tangible, yathinta wonke umuntu osendlini. Wonke umuntu osendlini washo something ngolimi lwakhe, wetusa inkosi. All awufunde for the ufunde le ufunda le point number C. Funda uchapter 19, ungayifundi yonke, funda uverse 1, 2 and 7, 1, 2, 7. Kwathi uApollo eseKorinte, uPaul wafika eEfesu esedabulile amazwe angasenhla. Wafumana abafundi abathile. Wathi, "Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na?" Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo? Bathi kuye, Now lo mbuzo kaPaul umbuzo okufanele ukuthi ubuzwe to each and every born again believer and to each and every generation of Christianity. Umbuzo fanele udeze ubuzwa as long abantu besasindiswa. Ever since wathola uJesu, wekwambathiswa na? Ever since wasindiswa, wake wehlelwa ngamandla na? That is a generational question. Umbuzo kumele ubuzwe to each and every generation. As long sashumayela, as long abantu besasindiswa, they must be baptized by the power. Ngagcwala izinkwa endlini. Oh, Mr. No Mrs. Sisters and brothers, amanene namanenekazi, abantu abayimindayo. Sanibonani bazalwane. Funda verse number 2. Wathi, "Namamukela yini uMoya oNgcwele mhla nikholwayo na?" Bathi kuye, "Qhabo, asizwanga nokuzwa ukuba kukhona Ngicela ukuthi ke take note of their honesty. Amen. Ukuba honest kwabo ikhona okwaba igateway ukuthi bagcwaliswe. Baba honest enough embuzweni owabuzwa uPaul othi nakholwayo nje namamukela umoya, bathi asizange sizwe nakuzwa ngaye. Uma uzothola, be honest, ungashayi sengathi usuthole kanti awukatholi, ngoba uzogcina ungatholanga. Bakhona abantu abayikhemayo inkonzo, abakhemayo nama-goosebumps ethu lawo esiwenzayo. Bayazi ukuthi uma ngifuna ukubonakala njengomuntu ospiritual, kumele ngibe nalama-goosebumps, nalolu hlobo lama-goosebumps, and sinawethu ama-goosebumps as Assemblies of God abakhona ngisho emaqilini enkonzo. Ama-goosebumps, ma befuna ukunibamba bayazi ukuthi nithintwaphi. It's time for genuinity, ubugenuine bubuye endlini kaThixo, into original, into real. Ingakho kufanele ukuthi siyilinde, nawe futhi uyilinde, ukhonze ngokuyifuna inkosi. Siyabambana la enkonzweni, nangamaculo esiwaculayo sazi ukubambana ngawo, siyabambana. Usibambe ubungaphili kahle ngoba siyabambeka, kodwa ayibuye i-reality bazalwane, ayibuye i-reality. It is my prayer bangcwele, especially young people, ukuthi asibe asicwile la kumoya. You see, bonke abantu abasha abaparticipatayo in the house of God, ingaba abakhorasayo, abenza lokho nalo, ama-worshippers, all ministers in the house, asifuni reality. Niyazi ukuthi sesande njengesonto lemdanso kwi-department ye-youth. Akuve kudanswa, umoya wethu usemaqakaleni. Uma sithiwa sekuyafundwa izwi lenkosi, bangifundisa nje abaphethe ama-notebook, they write, bayabukela nje, balinde ukudansa. That is why there is no growth. That is why asinabo abantu abasha abayi-quality in spiritual matters. I strongly believe ukuthi noma kuthiwa uNkulunkulu ukunikeza ingoma, njengoba bebeculo yenzi la, alibonga igama lenkosi, noma uNkulunkulu akunikeza ingoma, akuzwakali ukuthi you are singing from heart. Noma ushaya ichorus, siyanikela, don't entertain, hlabelela ngaphansi kwe-unction, ngaphansi kogcobo, ngoba kunamadimoni ajabula amagidwa, labo gidwa agide kanye nathi. Kudingeka abantu abaphethe imayikhi bayibambe ngomlilo. Ayibuyi insuku, yabona. Uma ngabe sibamba ingoma, sihlabelela, abantu abasha sibuya ebhodweni lomthandazo, siyikhulekele inkonzo. Thatha imic, kuzwakala ukuthi ibanjwe ngumuntu omusha oyi-vessel of honor in their house. Shamakhosha, vessel. Ithi iBhayibheli ziningi izitsha eyisendlini yenkosi, kodwa uma isitsha sihlanza sona, leso sitsha kuyoba ngesemsebenzi emihle, sibe usizo kumninindlu, umninindlu uMoya oNgcwele. Yezwakala imic mayibanjwe i-vessel of honor, iyezwakala futhi mayibanjwe umuntu operformayo. Bazalwane, sikhathele bakwethu, yazi. Ayikho into, yabona, ayikho into esengikhathaze njengokusonta. Ngikhathele, diniwe. Bantu abasha, inkosi sithembile singayiphusha iphusheke uma singavuma, singavuma. Uyazi ukuthi umuntu omusha uma eyibambe kwi-holiness, esizwa uMoya Engcwele, holiness attracts anointing, holiness attracts the glory. Wobuza kuSamson, ube namandla esesebungcweleni, kodwa once wamisisha ubungcwele, he became weak. Wathi, "Ngizawuvuka njengemihla," engazi. Bakhona ukukhonza ungazi ukuthi akusekho lutho. Kubeka kodwa wenza izinto ngoba sebekujwayele ukukusebenzisa, kodwa ungazi. Wayengazi ukuthi umoya, amandla asukile. Bantu abasha, angikuthandi ukungazi kukaSamson, ngithanda ukungazi kaMoses. Samson wayengazi ukuthi uMoya oNgcwele usukile kuyena, kodwa Moses mayibuya entabeni 40, after 40 days and 40 nights, wayengazi ukuthi inkazimulo iphezu kwakhe. Wabona abantu engazi yena. Ngithanda ukungazi kaMoses kunokungazi kaSamson. Kungcono ukungazi ukuthi amandla phezu kwakho kunokungazi ukuthi uMoya oNgcwele usukile. Maybe I will address one slide after this one, then we're going to pray. Ake siqede zonke. So, kuthiwa ke behlelwa ngamandla, bakhuluma ngezilimi. Funda verse number 6 ku chapter 9, chapter 19, verse number 6, verse number 7. Sizweke ukuthi uma bethi ke azange sizwe nakuzwa ngaye, ukuthi ke after that answer wabe senza njani ke after that uPaul. Funda verse number 7. Babengamadoda Okay, verse 6, verse 6, I mean to say. Kwathi uPawulu esebekile izandla phezu kwabo, uMoya oNgcwele wehlela phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi, baprofetha. Amen. Uyayizwa le ndaba? Sisuka naku chapter 2. Each and every outpouring, there is a result, there is a sign and there is a method. I-method le. I-initiate noma i-predictwa umoya engcwele obonayo ukuthi ngoba angeke simformalize ukuthi uzokwehla ngale ndlela. Ku-chapter 2 wehle bethandaza bekhuleka, ibingekho ilink between bona nomuntu othile and God, kodwa fike kwathi phu. Kodwa endlini kaCornelius uPeter was a point of contact. I-message kaPeter iyona elinke ebeyi-channel, behlelwa belalele intshumayelo. La sifunda khona uPaul was a point of contact. Uthe uma ngabe esezwa impendulo yokuthi bathi abazange bezwe ngamagama balwazi lobhabhadiso, then he taught them about the Holy Spirit. Enye message, enye ama messages uSathana angayifuna ebandleni, i-teaching ye-baptism of the Holy Spirit. Umoya ingcwele umabiza swabele, awukwazi ukukhuluma ngaye athule. And the devil knows ukuthi the more kwanda i-doctrine of the baptism of the Holy Spirit is the more iy'mpungushe kaJesu zizolayiteka. Thema eqeda ukufundisa uPaul wayese ebabeka izandla, base behlelwa. Ngamagama ungehlelwa futhi ngokubeka izandla abantu abagcotshiweyo beyi point of contact. Kezwa labathandekayo, kuthiwa bakhuluma ngezilimi, basebenze njani after two things ezivelayo lapha? They spoke in tongues and Kwathi uPaul esebekile izandla phezu kwabo, umoya ongcwele wehlela phezu kwabo, base bekhuluma ngezilimi, baprofetha. Bakhuluma ngezilimi, benze njani? Benze njani bathandekayo? Uyaprofetha ungemprofethi, uyaprofetha ungena gift of prophecy ngenxa yokwehla. UJoel uthi kuyakuthi emva kalokhu ngiwuthulule, uma sengiwuthululile abantu abasha bayoprofetha. Akushiwo ukuthi bayoba ngabaprofethi, kuthiwa bayoprofetha. Sizoyibuka kwisession elandelayo ukuthi sisho ngani ukuthi you can prophesy ungenayo igift, but because of baptism you can prophesy ungekho office as a prophet, but because of you can utter, ngamagama you can release prophetic utterances ezisho ukuthi you are full of power, you are clothed. How uma baprofetha ithunywa ingasawula zingabaprofethi, zifike nje eviweni labaprofethi where there was a prophetic anointing, mabethi tap in bengena khona baprofetha bengebona abaprofethi. Uthi uPaul ningaprofetha nonke abanye ngabanye, it is possible. Now give me the last one, last slide, then we're going to pray. These are the effects of the Holy Spirit baptism. Umoya oyingcwele uma ngabe ehlela abantu, kunezinto ezenzakalayo in the local church. Praise God. Le experience kamoya engcwele ishintsha abantu aba ordinary ibenze babe extraordinary. Once nje wehlela ngamandla, sizothi sikwazi usijikele. Kusho njalo nakuSamuel, kuthiwe uyohlangana nabaprofethi, mawe prophet uyophenduka ube womunye umuntu. You shall become another man. Kwajika amagwalo Peter, mahehla amandla ngosuku lwePentecost, waba ngowokuqala ukuma ngenyawo. Lithi iBhayibheli wama ngenyawo wamemezela wathi, "No mani, mabona benza nje abadakiwe, this is that." Now this experience changes, transforms ordinary people to become extraordinary people. Mayesephezu kwakho lamandla akwazi ukukwenza wenze izinto engenziwa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu kuphela ongasukumisa ishosha, but amandla mayephezu kwakho, hallelujah, you can even raise the dead. Bathemba sebehlelo Peter basibuka. Engachazeki kodwa ibonakala ngezenzo. Esinakho sikunika khona. So ubhabhadiso kaMoya Ngcwele transforms ordinary people. Singajikelwa intombazane, siyazi sijikele uma sitholile. Haleluya! Webazalwane, ayivi mnandi lento yokuthi lolu khamba lwasezulwini ludeze luyizungeza indlu njengamaxhegu akwaZulu. Alibonga igama lenkosi. Makuphisa utshwala bangena bahlale kurondo lapha, bahlale against the wall. Amen. Ngumfana wasemakhaya mina lapha endlunkulu. Ugogo ozala uNdaba ethi ongizalayo wayehluza utshwala. Amaxhegu endawo afike, ukhamba lube phambi kaNdaba ezitha lapha. Amen. Afike sobha lamakhehla, angena ahlala against the wall lapha kurondo. Haleluya! Mayethatha ukhamba lapha, athi Ndaba ezitha, athatha ukhamba lugudla indlu. Awaluyigudle man, gudla indlu. Amen, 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 amen. Woo! Lugudla indlu, suke kuloya le kuloya, bedeze bethi Indaba ezitha kuphutha. Uyabona nje kuqala kusuka oyedwa ephuma emva kwesibaya, uyabona ukuthi utshwala sebuqala benza umsebenzi. Abathumeki abantu bengaphuzile, banyakazi, bahlala bazobuka umfundisi, belokhu bethi i bequma, babuye nangesinto ezawo bazoquma futhi i. Uyothuzwa kube kukhona ingoma nje ehayayo la endlini, kunamahuba komoya eza ngoba utshwala sebuphuzekile. Kukhona labo baba lamakhehla ebevele angixake uma ludlula ukhamba. Khona amadoda alunge njengemvelo, bathi hayi, indaba ezithi angifiki, usho ukuthi ke akaphuzi. Bakhona abangafiki lala endlini malidlula ukuhamba, bathi hayi, lezi siphithiphithi lento. Ayi, ufunani uma ungafiki? What is your agenda here? Kunokhamba okumane limele lizungeza indlu. Kuyezwakala bazalwane? Uma selifikile lwaphuzeka, uzwa ngengoma, uzwa ngengoma. Bathi besho ingoma, babane bephuma, athi uma esengale kwesibaya ashaya ngedolo elilodwa phansi, enza umsebenzi, abuya buya. Yazi ukuthini? Uma amandla esefikile, la mandla ayazenzela wona izisebenzi. Abantu bashumayela benga-asayinwanga yisonto. La mandla kwenza uphume ungena imizi ngemizi. La mandla akwenza uyome eShoprite, uthi wozani nimbone ngitshele konke, kungebe nguye uKristu na. Ayihlelwa i-local church. Uma ngabe abantu abasha belayitekile, baphithizela ilokishi lonke. Mayisefikile kukhona ukwenza izinto ngoba ziyi-program yethu, okuhle futhi usama-outreach. Ama-outreach esiwenzayo abantu bengaphuzile siwenza sikhathale ngoba sifake abantu ejokweni elisindayo. Noma sifika lapha esitikini, umnikeza imayikhi, uyashalaza. Kuyezwakala abathandekayo? Kodwa uma abantu bephuzile, badala bona banyakaze, kusho ukunyakaza kwabo ukuthi kunento abayitholile. Angiqedele, bathandekayo, angiqedele. Kodwa akube ngumkhuleko wethu, bazalwane. Number 2, being clothed with power is a gateway to the supernatural. It brings revival and movement within the local church. It is a gateway to the supernatural. Ngamagama, ubhabhadiso lusifaka kwi supernatural dimension, kwindlela esiministerisha ngayo. Alibonge igama leNkosi. It becomes supernatural. Hallelujah. We keep on hearing fresh messages from God. Amen. Ngoba akumele siphile ngama prepared sermons, prepared teachings only. Ibandla liyadinga fresh messages from God from time to time. Two, si experience kulento ka supernatural ukuthi it becomes a gateway ubhabhadiso. Si experience indaba yama prophecies, indaba yama divine dreams and visions and demonstration of power in the house. Ngamagama, kuphila abagulayo in a supernatural way. Is either babekwe izandla noma baphila bengazange babekwe izandla. I-ministry ye-local church enabantu abasha abagcwaliswe ngamandla, there is a supernatural power there. Number 4, 3, it is moved. It moves the experience yobhabhadiso. It moves the local church from being traditional and religious to become spiritual and vibrant. Ngamanye amagama, ubhabhadiso kaMoya Ngcwele luyasimuva kwi-condition of being a traditional church. Hallelujah. Of being a religious church. And then we become spiritual. Kezwakala? So ichaza ngelanga ukuthi kusho ukuthini ukuba ibandla eli traditional. Ibandla lama formalities. Elimi kuma formalities elingasakwazi ukuthi climb. Kezwakala? Elingasakwazi ukunyakaza ngokunyakaza kukamoya. Uma kukhona ukunyakaza kuba sengathi inkonzo izokonakala ngoba sesi-stationed kuma-formalities. That is being traditional. That is being traditional. Futhi mase kunjalo-ke abazaleki abantu bama-gift webazalwane. Ngicela kubona izandla zenu, ngicela kubona izandla zenu, ngicela kubona izandla zenu. Akukwitizi lutho. Akho abantu abangathi emerge out of tradition and become vibrant for God. Kuthiwe ebandleni laseAntioch, they were prophets and teachers. While they were praying and fasting, uMoya oNgcwele wathi, ngoba the Holy Spirit normally work ebandleni elithandazayo. The last one, being clothed with power equips every believer for ministry. Amen. Yingakho uJesu ke ethe abahlale emzini, ngoba uJesu was looking for abantu azo impacta ngabo umhlaba. So umhlaba lo asikwazi ukuba su impact with the gospel of Jesus Christ lacking the baptism of the Holy Spirit. Ubhabhadiso ilona olulayita abantu, bathandekayo, lukaMoya oNgcwele, ilona olu-introduce abantu ezenzweni zikaMoya oNgcwele. Amen. I'm praying in my heart ukuthi uNkulunkulu asisize nasekukhonzeni kwethu, beginning from local kuyosho phezulu, ake ibuye indaba yoku-acknowledge uMoya oNgcwele. Uyazi ukuthi sesaba ibandla leyiguqo, saba ibandla lama-altar call, senziswa ngabantu, asakwazi ukwenziswa umoya yabona le. Lento nje ukuthi uyabona, beginning from local, as I'm saying, ayisekho lento ukuthi uma uNkulunkulu ekade ekhuluma through intshumayelo or i-teaching, ibandla ke liphoze ke sizwe ukuthi inkosi iyayifakazelani lento. Amen. Sizwe ukuthi inkosi ithini ngale ndaba ethi ikhulunywa la. Akame nje ozobiza i-altar call ame, ame. Ke sizwe inkosi ukuthi ithini ngale ndaba ebexoxwa la. Yezwa la bazalwane? Akukho wrong ukubiza ama-altar call. But I strongly believe ukuthi uNkulunkulu unguNkulunkulu okhuluma maqede ayifakazele. Two, uNkulunkulu uyakwazi ukuzimuvela abantu bakhe. Angithi uyabona nje ukuthi sifike shumayele sibize thini altar call, abantu babizwe yithi. Kuyezwakala bathandekayo? Kuhle khona because kuyamotivate sometimes, but also kuyayithatha indawo kaMoya Engcwele, ngoba uMoya Engcwele zinini izinsuku la khona siyobona abantu beza phambili bengazange babizwe, begwazwe into behleze ethi eze la azoconfessa avume uJesu angazange abizwe. Kwehla amafinyini angazange abizwe, angazange abizwe, ngoba siyibandla elikhonza kunesandla esimane simuva senza nje, isandla esimane sithi uyekumela khona, isandla simuva siya laphaya, siya laphaya, siya laphaya. Uyashumayela lo shumayelayo, kunesandla esithinta abantu endlini. Alibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu. Siphokoza intando. Lesi sandla asiqinise ekutheni ube ngumuntu oba emotionally moved, kodwa siphokoza intando yakho. Ake simeni ngezinyawo sithandaze ngegama likaJesu. Khola mashanda ilamaya khola basaya. Ungavala amehlo akho, uphakamisa izandla. Khola bashanda rima khola basaya. Yazi bathandekayo, ngathi ngaba yilona lowo khona la endlini athi moya wengcwele awuqale.